Commander Morning. Yazi ezinye izinto uyakuthi uyathula nje kodwa base uyabona ukuthi umsangano yabo manje hayi seniyasangana. The most in South Africa hayi seniyasangana. Ngiyazizwa nje lenkulumo esabalala inkundla zokuxhumana ukuthi umfoka Shivambu ungenhla kunomangameli uZuma ngokwepolitiki. Hayi ngiyagula impela ke makhanda seniyahlanyaka manje. Ngiyazi uZuma niyamzonda nemthandi ingxenye yenu iphuphuka enye ingxenye yenu ayimthanda uZuma. Kodwa ke ningamqambela mama. Akekho umangameli okhona njengamanje owazi ipolitiki njengo President Zuma. Ngifuna ukwenza la same mistake. Futhi kahle kahle niyabathanda uSibari. Ukwazi kwami mina event ayona isi South Africa. Kodwa nje umehluko awukho phakathi kwayo nabantu base Mozambique. Futhi kahle kahle niyabathanda uSibari ngoba nifuna ukuphinda le same mistake nikhipha umangameli uZuma eParliament nathi akungene uRamaphosa. After that uyaligila uRamaphosa anisebenzi aninatwa ayikho into yonke into ayikhanda uZuma ibuyele emuva. Yonke into ayikhanda labo mangameli ababekhona ngaphambili ibuyele emuva. Namqambela amanga nathi udla imali namaguft. What about lo udla imali nenatho yonke udla imali nenatho yonke ephinde lilanda enye idle ephinde lilanda hambisa ama resources mahala. Akekho lapho kodwa seniyadakwa ke manje uthi uyabona nje niyadakwa niyanye futhi manje uthi uZuma ungenhla. Kuukuthi nje labo bantu mina ngisebenza kakhulu nabo bangaphandle lamazayizayi benabo uSibari banaso iskili sokusondela kumuntu befuna ukutshontsha indlela asebenza ngayo ngisho bengaqualify base begijima befuna bethatha umsebenzi wakhe. Ingabe benithathela umsebenzi wenu la South Africa ngoba fe beyisondezekini bebuka ukuthi kwenziwa kanjani base begijima boyenza leyo nto. Lo Shivambu into emlethe MK befuna uzoncela iskili sika baba ukuthi ubaba wenza kanjani ukubulala iFF ukuyise yonke into ebulala lo ANC uwenza kanjani befuna uzofunda leso skill base gijima naye uvulela lakhe iqembu. And nganikhuza ngalento amaqembu amaningi. Lamaqembu amaningi South Africa akhokhelwa abelungu bayawafounder ukuze lamaqembu amaningi azokwenza ukuthi abantu abamnyama behlakazeke. Ngenkathi thina abantu abamnyama kade su 100 abelungu be25 njengoba lokhu hlakazeka masivota sesizokhipha less than 11% abakhishwe iFF. Abelungu bona behlangana lo25 wabo besilide be20% eliningi basebethatha umhlaba. Kurongo khona lokuvulwa ezinye inhlangano. Lento okuvula ezinye inhlangano amanye amazwe inhlangano eyodwa base kuba inhlangano eyodwa ePixayo. Inhlangano ebusayo ePixayo. Why thina abantu abamnyama lokusivulela inhlangano eziningi ePixayo. Awuboni ngathi ifundwa abelungu ngababumu ukuze singakwazi ukuhlangana sibe abantu into eyodwa abantu abamnyama sibe iqembu elilodwa eliPixayo sikwazi ukuhlula lento abayenzayo ukuthatha umhlaba wethu. Abelungu sebezohlula ngalesikhathi. Shivambu ungakukhohlisi baba. Kufana nalento ukukhohlisa uMalema nithi uMalema noIbrahim Shaul ayi bafana banikhohlisa. Ibrahim Shaul unzima kabi. Malema Ibrahim awusondeli la kancane kuya ka-found wabelungu ilokhu Stellenbosch lo muntu akanamali lo muntu akanakhazikhaza akanamabhizinisi usebenzela ilizwe lakhe yonke into anayo inikizwe lakhe akafuni ngisho amabhodi guide ahamba ngemoto ecobezelayo uhamba ngemoto social. Shivambu ingane kakhulu kuZuma ubuye kudingisweni ubuya ko Russia ubuya ku-army ephatha umshini ongawuzuphatha beside lo muntu uinvolve kulabo abantu abahlukunyezwe ekhathi apartheid wena ngeke wawungazulunga wangavela umkhaba lo ufe lo mkhaba lo ungasala kudla wawuvela ufe lo muntu oyelele ngadlile lo muntu omnyama esekudingisweni beside uneskill basezoba nopresident lokho kuzalwa lokho kuphiwa yabo le gift leyo ukuthi umuntu uyinyanga ngoba ehamba ngothwasa lo muntu oyinyanga ngoba ekuphiwe wazalwa nakho lo muntu wazalwa as a fighter wamthatha kancane uZuma asimhloniphi ngoba sizilimi ngathi singamazulu nathi kufanele abe simthatha kancane kodwa siyamhlonipha siyamsaba ngoba siyawazi amagale la kumani kuZuma.